UJehova ungumelusi wami, angiyikweswela. Ubuyisa umphefumulo wami ngenxa yegama lakhe. Uyangiyisa ngasemanzini noma ngasemthunzini wokuphumula. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angikwesabi okubi, ngokuba yena unami. Umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kulo. Ngokuba yena wawusekela phezu kwezilwandle, wawumisa phezu kwemifula. Ngubani oyakukhuphukela entabeni kaJehova na? Ngubani oyakuma endaweni yakhe engcwele na? Yilowo onezandla ezingenacala nenhliziyo ehlanzekileyo, ongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni, nongafungi ngenkohliso. Nkosi, lokho oza kukubukela kuze kube nini na? Nkosi, lokhu uza kukubukela kuze kube nini na? Sindisa umphefumulo wami ekubhubhiseni kwabo, ukuphila kwami ezingonyameni ezingamabhongo. Ngiza kukubonga ebandleni elikhulu, ngikudumise phakathi kwabantu abaningi. Mabangajabuli ngami abayizitha zami bengenasizathu. Mabangaqwayizi amehlo abangizonda ngeze, ngokuba abakhulumi ukuthula kepha baqamba amazwi enkohliso ngabazithuleleyo emhlabeni. Yebo, bangikhamisela kakhulu umlomo wabo bathi, Ashila, ashila, iso lethu liyabona. Uyakubona, Jehova, Mdali wezulu nomhlaba. Mawungathuli, Nkosi, mawungabi kude nami. Vuka, usukumele ukwahlulelwa kwami, Nkulunkulu wami, Nkosi yami, umele icala lami. Ngahlulele ngokulunga kwakho, Jehova Nkulunkulu wami. Mabangajabuli ngami. Mabangasho ezinhliziyweni zabo ukuthi, He, kwaya ngesifiso sethu. Mabangasho ukuthi simgwinyile. Mabajabhe babe namahloni bonke abajabula ngokuhlupheka kwami, abazikhukhumeza ngami. Mabembathiswe ukujabha nendumazo. Mabethabe bajabule abathokoza ngokulunga kwami. Mabathi njalo njalo, makadunyiswe uJehova othokoza ngenhlanhla yenceku yakhe. Ulimi lwami luzakushumayela ngokulunga kwakho usuku lonke lodumo lwakho. Noma ningaze ningizingele nigcine kuphi, ningizonde nigcine kuphi, ningithuke nigcine kuphi, kodwa ulimi lwami luyohlale lulishumayele inkolo yeqiniso, ngoba ngiyazi ukuthi noma kuyizigidigidi zabantu abala ku-TikTok, kodwa uma ngabe abayisihlanu bengizwile, ngiyobe nginqobile emhlabeni, ngiyobe ngiwavulile amehlo eyimpumputhe, ngiyobe ngiyivulile izindlela ezimhlophe, ngibakhiphile abantu abayingcosana ebumnyameni bahamba ekukhanyeni. Nina-ke eningithukayo neningizingelayo neningisongelayo, qhubekani ningithuke. Lokhu enikwenzayo kungibonisa ngokusobala ukuthi niyangizwa ukuthi ngithini. Inkosi yomsinibusise, inivule ingqondo, inivule amehlo, inidonsele endleleni eqondile. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.